Nangu uMaNkosi emfuleni uzokhelela amanzi. Ezwa amanzi esizibeni sengathi kukhona okunyakaza kuwo, aphenduke abokisise, kuthuleke. Abone nalesi sigubhu samanzi asikhelelayo sengathi siyambambezela kwazise kuyesabeka kulesi ziba. Kuphinde kukhala amanzi kakhudlwana-ke manje, angaboni lutho ngaphandle kwale ndawo ebhibhidlayo. Aqaphele ukuthi kubhibhidla belu lokhu kuza ngakuye. Hayi. Hey, angizile ngokubi mina lami. Ngizokha amanzi nje kwaphela futhi angikho ezibeni ngiseceleni. Lakho ngizobulawa izilwane zamanzi bo. Aphendukele esigubhini sakhe samanzi esibukisisa ukuthi sikude kangakanani ukuthi sigcwale. Ukuthuka kwebhala ebusweni lapha kuye. Ezwe okuthile okubandayo kumthinta unyawo. Jehova ingcwele ngenelela. Avala amehlo aguqungana uMaNkosi osethene odongeni lwedwala okuphuma kulamanzi lawa awakhelelayo. Ungathuki mama uMaNkosi ngoba uzothusa nami uqobo. Ubhadabhada uphethe inkomishi yokwephuza itiye. Hawu, kodwa bhadabhada ungithuselani? Okokuqala neziziba lana singenzela izimanga nje ngingaziqondi. uMaNkosi edonsa isigubhu sakhe samanzi njengoba sesigcwele, amadolo ayadlala lapha kuye. Kufanele uthuke. Kuningi phela okwenzeka kulesi ziba. Esondela akhelela amanzi ngenkomishi ayiphethe ubhadabhada. Umama wami ungithuma ukuzokha amanzi nami. Kuqhubeka ubhadabhada, simxake lesisenzo uMaNkosi. Uzokha amanzi ngenkomishi. Abone ukuthi kusenzima, usaphithene ikhanda umntwana kathelekile. Hayi, kulungile bhadabhada. Izobuya ibonane ingane yami. Ngishiya ingane eyodwa endlini. Ethwala isigubhu sakhe samanzi uMaNkosi. Ingane, mina ingane, mina ngiyazi ingane ukuthi Abambeke kungabe kusaqhubekeka nenkulumo yakhe ubhadabhada kuze kungenelela uMaNkosi emvala ngelokuthi akofika ezobona umntwana owemvelo. Athi kamezwe ukubona isigubhu ebesibekwe ubhadabhada emva kwakhe uMaNkosi. Hawu bhadabhada, lesi sigubhu esinuka upetrol wenzani ngaso ngane yami? Esibamba esinyakazisa uMaNkosi. hayi amanzi kamalawa. Uthi amanzi ayingozi. Kade beyowathenga benomandlela lenomfishane sengathi sinqamuzi kwakwayi. Mina-ke ngawathatha lamanzi ngidlala ngawo. Kubeka ubhadabhada ehleka edlalisa lesi sigubhu. Hayi ngeke ngane yami, thatha lo petrol ubuyisele ekhaya. Ungagcina usuyiphuza phela lento kanti iyingozi. Lokhu kusizwa uma kukuthi mhlawumbe ufuna ukubasa umlilo, ngiyacabanga ukuthi nothelekile usebenzisela khona lokho. uMaNkosi ekhomba indlela kubhadabhada, avalelisa uMaNkosi nobhadabhada athembisa ukubuyela ekhaya ngoba usewakhile amanzi abewathunywe nguthelekile umama wakhe. Athi ukuma lana emfuleni ubhadabhada ebukeka njengomuntu okhumbula okuthile, azibambe ikhanda kube sengathi kunamazwi awezwa yedwa. Kuqhamuka umama wakhe ubhadabhada uthelekile ephethe ibhakede lokukha amanzi, akambonanga nokuthi uthusha kiphi. Hey wena, ngakuthoma amanzi kodwa ibhakede ubushiye ekhaya. Ubuzowakha ngani amanzi ibhadabhada? Uthelekile ebuka ubhadabhada. Mina sengiwakhile amanzi. Nanka agcwele inkomishi.
singagezi kakhulu azophela amanzi kaNkulunkulu. Amcasule lawo mazwi umama wakhe, kepha ehlisa umoya ngokuqonda ukuthi indodana yakhe igula ngekhanda. Hayi bo, ngisehlane ngiyalingwa. Bata ngoba ngithi uphethilom wami nje lona ebengiyowulanda kude kabi noMandlela, wenzani-ke manje ngawuletha letha uphethilom wami wena? Amphuce bese emyalela ukuba kasale akhelela amanzi. Ashaya chithe uthelekile nesigubhu sikapetroli. Kuthi makachezukele kaMankosi kepha azikhuze. Kwazise uphethe upetrol azimisela ukuzowusebenzisa kuwo lamagceke. Lishonile manje ilanga, nangu noMankosi naye lana endlini uqeda kuncelisa umntwana wakhe. Owemvelo wami omuhle jikelele. Angizizwa nje kahle namhlanje indodakazi yami. Umoya wami uphansi indodakazi. Inanele nengane yakhe ikhuluma yize ingazwakala ukuthi ithini. Afike lo muzwa wokuphumela eminyango nomntwana wakhe. Enze njalo. Ngezandla uphethe iBhayibheli wabe esegona owemvelo. Ujikeleza igceke lonke ugudla unqenqema lomuzi lapho kuhamba khona izingodo ezibiyele wona belu lomuzi. Naye ujikeleza sakubiyela ngomkhuleko njengoba ngesandla ephakamisele iBhayibheli phezulu. Ngiyacela-ke Sonini nanini uvikele nawe ngumntwana ongiphe yena Jehova engcwele, nalamagceke engikuwo ngiwaqinisa ngegama lakhe elingcwele elingahluka lutho simakade. Sikhulekela ukuvikeleka phansi kwephiko lakhe elingakaze lidikibale yithi. Ngelangabi-ke lo mlilo uNkulunkulu onamandla wonke ngibiyela lo muzi nisindise idola laphakade. Nanoma uSathane ethi uyahlasela Nkosi, langabi nawo amandla phezu kwaleli khaya kanye nasezimpilweni zethu. Bese mesiye unamandla wonke ungivezele uphawu ukuthi ngabe usaphila yini noma usashona umyeni waleli khaya owabhungukela kogoli. Ikhaya lisafani Jehova engcwele ngaphandle kwakhe. Menza akhumbuleke baba ukuthi kunowesifazane amshiya phakathi kwalamagceke, ongamdinelwe nakancane futhi ongamzondi, kepha umkhumbule futhi usamthanda kakhulu. Mesiye unamandla wonke uvikeleke naye lapha ekhona, noma kungukuthi usaphila kanjalo noma kungukuthi usashona. Nkosi makabe ingelo zenhle phakathi kwaleli khaya zivikele. Cishe lo muzuzu ngeze amahlandla amathathu njengoba kuyima ewugoqa umkhuleko wakhe. Sekumnyama. Angapholisi maseko angene endlini avale isicabha, asiphose embhedeni alalo bude ubuthongo. Kwazise ukhathele kanti futhi akazizwa kahle. Kubo lobo bumnyama namba ababili banyathela sakunyonyoba kulamagceke akwaMankosi. Baphethe ibhakede bachele bazungeza indlu yonke okulala kuyo uMankosi. Hayi-ke ntombi, sengichelile-ke mina yonke indawo ngophethiloma lona. Thungela ngomlilo-ke wena Mandlela, thungela thatha nanku umentshisi ntombi, thungela shisa. Uthelekile enikeza uMandlela umentshisi. Hayi ngeke Thelekile, mina ngiyasaba. Wena shisa ngeke. Asisheshise futhi soze sibanjwe lana. Futhi mina nje bengayifuni yonke lento lena, siyakakamela phela manje mase senza lento. uMandlela obalokhu eqalaza ngenxa yokusaba. Ayisuka wena, ayikho into oyisabayo lana, letha lana umentshisi. Uthelekile ahlwithe umentshisi obusubanjwe uMandlela ngezandla ezinqanqazelayo ngenxa yovalo. Nanku usukuthelekile umentshisi, awulayithe uvuthe, kuvuthe. Shisa lo muzi amalangabi omlilo phezu kwekhanda lomthakathi. Shisa